Today we are celebrating a Women's Day, so I am not going to preach to women. And angizile no Esther, angizile no Deborah, angizile no Ruth, angizile no Maria Magdalena, angizile no Maria banibani. Uba nomunye angizanga no angizanga no Hagar usemshilo uthini? Angizanga no Esther, angizanga no Sarah, angizanga noba nomunye. Hana. Angizanga noHana, angizanga noLydia, angizanga noDorcas. Ngibadedelele laba abazalwane bebekwi-program and banikile bona. And don't worry, the whole month makukhona abangakafiki kuye, next week bayofika kuye. I have come with a word from the throne room. I have come with the word from the throne room for every man, for every woman, for every child of God, and those who don't believe, so that they may believe. Hallelujah. Praise be to Jesus. Let's go to the word of the Lord. Thank you, worshipers. We are still in the month of faith, and we have learned that the Lord has given us power. Akhona amandla okuphilisa. Akhona amandla asegazini likaJesu. Akhona amandla. Oh, come on, Zion. Okuphilisa. Akhona amandla asegazini. Oh, likaJesu. We have learnt, bazalwane, from 2 Sundays back that the Lord has said to us through Timothy, 2 Timothy 1:7, for the Spirit God gave us does not make us timid, but give us power, love, and self-discipline. But before we came to that, we read in the scriptures that He has given us power and authority to trample upon scorpions. Look at your neighbor for me and tell them you have the power. And we have described the power in Greek as dunamis and also as exousia. We have established that foundation, bazalwane, that we all have the dunamis power once we accept Jesus. Because when Jesus esimamkelile usilethela umoya ongcwele. Uma umoya ongcwele efika kithi, lithi izwi likaNkulunkulu, He gives us this power. So umoya ongcwele akafikeli ukuthi asibambe sithole a certain feel, a certain emotion yokuthi usekhona uphakathi kwethu. Kodwa umeke wafika kumoya ongcwele, ufike phethe gift, and this gift is called what? Come on, class. Shanomaha. So uma umamukelile umoya ongcwele, lithi izwi kaNkulunkulu, uMpostoli Paulus makabhala uthi ukukhuluma ngezilimi is an evidence, is a witness that you have received the Holy Spirit. But that is not the only thing. The power is the gift that proves beyond doubt that you have received the Holy Spirit. And then I said, bazalwane, then in life, we will go through seasons. I think I said that on Sunday last week. We'll go through seasons that want to check if you have this power. So bazalwane, lamandla masunawo awahlali nje. Mhlambe ngivumelane ngithi namhlanje ngamabomu lamandla ayakwazi uku-attract izinto. Ngoba afuna ukuvela. Oh bazalwane bami, amandla ayakwazi uku-attracta kungayena usathane, kuwamandla, ngoba amandla afuna ukwenzani, bazalwane? Ukuvela. Can I submit evidence of my case? IBhayibheli lithi uDavide emva kwakugcotshwa ngophondo lwamafutha wathi mayebuyele kwaluseni. uDavide kade lusa shanuma ane. Kade uDavide ehamba ezimvini kayise. Kodwa kaze liqhamuke ibhe ona anema la a. Make wamukela la, ingakho uzwa bangakholwa bethi kwangathi nina ninezimpi kakhulu kunathi, ingoba thina khona into esayamukela ifuna ukuvela manje, ivela makunezimo. Manje ikholwa elididekile licabanga ukuthi kusho ukuthi khona into wrong ngokukholwa, ngoba solokhu ngakho ziza ngakwa left, ziza ngaka right. Hayi bafowethu, kanti anilizwanga izwi lithi siyanyenyeka nxa zonke, kodwa lalela. So kunyenyeka, come on, come on, kunyenyeka. Inkinga yami, wena usukufaka i-full stop mangisanyenyeka, kanti alifakwe i-full stop ngokunyenyeka kwami. Noma nginganyenyeka nxa zonke, lalela khona, ukodwa asiqedwa. Manje ke uDavide luphondo lungakahlali phezu kwekhanda, anikwe into abafowabo abangenayo. Davide akakaze abe nebhere elifuna ukuzohlasela izimvu kayise, akaze qhamuke nanengonyama ifuna ukuhlasela izimvu kayise, kodwa unele kwabekwa uphondo, kwatshaza amafutha anqumelile kubafowabo, atshaza kuDavide kuphela, wasebuyela ezimvini kayise. Emva kwalokho zaqala iy'nkinga. Hayi hayi, manje ke ngivumeleni ngithi ke mina Jobe, lezi inkinga zayingezile kuDavide, ngoba kade uDavide ekhona kodwa ayikaze zize. So ke lezi zinto zayingezile kuDavide, zaziyofuna. Zaziyobheka lento ekuthiwa amandla ukuthi ngempela iyamandla. Awangitshele mntaka baba, azizile kuwe, zizobheka lento okuthiwa amandla owayamukela kuMoya oNgcwele ukuthi iyamandla ngempela yini. Hayi, ayizile kuwe, ayizile kuwe. Futhi ufakazi wami wena, ngoba khona eyifike 2 years ago yila nahane he zifike 2 years ago, kodwa wena usakho. Ayish, Cleo, that is why whenever if you want to see a navigator nonjabulo kaNkulunkulu ukuthi sengiyaphi, uma ufuna ukwenza i-measurement yokuthi kukhona la nginyukela khona noma ngimile ndawonye, uyikala ngezinto ukuthi ziyafika yini. Uma kungakafiki lutho, yazi ukuthi kusathiwa enjoy that level. Akukho wrong ukuhlala kwilevel eyodwa, uyenze uNkulunkulu asiphumuze, uyangiholela emanzini okuphumula ngenxa yegama lakhe. UNkulunkulu kuyenzeka akunika ilevel yamanzi okuphumula kungezi lutho, uenjoy. Bazalwane, akukonta kakholo enjoyayo, usekwi-level yamanzi okuphumula, ngoba njalo uma uphuma empini uNkulunkulu refreshes. God refreshes you ngelevel yamanzi okuphumula. Ilevel yamanzi okuphumula ila kumnandi yonke. Oh bazalwane, kanti nina niyiphili leyo nto? Ikhona isizini la kuba mnandi, noma ngathi uba u-3 days ke mntaka baba, kodwa ukuyiphile leyo nto la kumnandi yonke into, ubona yonke iminyango ivuleka. Is a season of refreshment, is a level yamanzi. uNkulunkulu akadeleli mani, uNkulunkulu akasi unfair. uNkulunkulu ufika avuma ungene empini, amandla aku, ngoba nakona empini akulwi wena, kulwa lamandla akuwe. Ukuthi lama into ekwenza ukhathale mawuphuma empini, lala ngikutshela, into ekwenza ukhathale mawuphuma kuma testings ezimpini, kuma challenges, ukhathazwa ukuthi kunento ebihleye emzimbeni wakho. Awumzwanga uJesu? Yathi, "Ubani ongithintile? Ngizwe amandla ephuma." So mawungena empini, ufike amandla aphume ayonqoba impi, bese umzimba uyakhathala, then bese yakuholela emanzini okuphumula. It gives you refreshment. Yabona, ngalezo nsuku usuhamba uthi, "Ngobonga ngani he ko enkosini?" Kusho wena uthi, "Ngingena lutho." Awusho ukuthi anginamali, kodwa uthi noma ngibuka le mali ayanele ukubonga le level angibeke kuyo, a level of refreshment. Mangibuka zonke, mangibuka ama services am to the Lord, awanele. Yeah, ingakho gogo ubabona bedondolozela njengogogo uMthimunye, bathi anginakho, bethi okwanele ngizokunika Jesu. Usuke ukwisizini ye-refreshment la iy'ngane zikuhlonipha, uma ushadile, unkosikazi wakho, umyeni wakho, kumnandi othandweni, nikhumbula iy'nsuku zakudala, nifunzana u-strawberry. Uma ungashadile, kusuke kumnandi, kungathi unomuntu ohleba naye ungenaye. Ehene, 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 ehene. Unokuthula nokwenama enhliziyweni yakho. Usuke ukwi-level ye-refreshment, but mase kumele ukhuphuke elwane thani, mase kumele ukhuphuke, tshela umakhelwane, mtshele, "Mina ngikhathele ubuza ukuthi kanti yini mina ngilwisiwe kangaka?" Ingoba kuhlalwa forever in one level. Shani manana manaya yina na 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 na. Angithi the Lord lift us from glory. So now if I have to go to the increased glory, it's another level. So how do I test ukuthi khona la engiyakhona and le nkazimulo engiyakuyo? Imagine if I have enjoyed this refreshment, ukuthi uma ngifika kuleya level, i-refreshment yakhona injani? Ingakho kuthiwa yi-glory. Shani ane. So that I test, that I measure ngokuthi ziziphi izinto ezifika kimi. Bazalwane, ayikho into eyi-coincident in the spirit. Mawubona ngathi usudlula ehlane, ngicela uyeke ukunaka ihlane, sibhekile kuye. Hayi man, hayi man, hayi, sibheke ehlane, sibhekile kuye, umqalisi nomphelelisi wokholo. So masidlule ehlane, silibuka ihlane, sibuka yena, sibuka isandla sakhe, because we understand we are moving to another level. Kingdom Life Ministries International, the reason you go through what you go through every August is because you nisuke ninyukela kwenye level. Stop being carnal, stop being carnal. It's another level of the church, so the church has to go through what makes you kade ungakhathali from January, what makes you makufika uAugust uze ukhathala ukuya esontweni, what makes you makufika uAugust sengathi nje, ayi bazalwane, kufike nama opportunities amaningi enza nje ukuze ungakwazi ukuba khona. Usathanda wenzela laba abakhona babona ngathi sinenkinga esontweni. Asinayo inkinga esontweni. We are moving to another level. Usena told you what? Happy New Year webandla. So awungeni ku Happy New Year. Kanti why, bazalwane, ngicabanga ukuthi abantu, let me bring it to carnality nje. Why ngicabanga ukuthi ngoDisemba abantu bacommit ama-suicide, babulawa kakhulu, ney'ngozi zibaningi, iy'nkinga zibaningi ngoDisemba? Abanye bamitha ngoDisemba, abanye balahleka okokuqala ngoDisemba. Umfundisi engakabi umfundisi, umfundisi wafika engakabi umfundisi la ekhaya, wafika ewubrother Thabani, uJesu engakamlekeleli, ngoba la ekhaya siyakhiwa. Yingakho you keep coming, because uzokwakutshena khanthani uyakhana uJesu. Ningabona umfundisi esevutha, wafika la ubrother Thabani ojwayele ukuduka njalo uma kuDecember, duku 3 days. Sesazi ukuthi makuDecember nje inceko idukile. Yazi why kunjalo, bazalwane? Yingoba ngoDecember sisuke sizongena enyakeni. Is the next. So the testings, lezi izinto ezenzeka ngoDecember, kusuke kuyithunywa, kwayishona ugogo, zokukusondeza, kusuke kuhama test ukuthi uready yini for the next. Umfundisi akaganwanga waze wayeka ukuduka. Shuthi waze wakufunda ukunqoba i-test ye-11, so that mayingena onyakeni omusha angene sewumnqobi, kwasekuthiwa ezulwini, "Now you are ready, you can have a wife." Ngangikhona. Glory to Jesus. Nawe ngelinye ilanga ngiyoshumayela ngawo, ngoba nawe ngiyakubona. That's what Paul used to do. He will make an example in the house. Hallelujah. Hallelujah. So every time when you, so now when we're giving this power, ngitheke lamandla awokuthi singibe bold. Kusho ukuthi ke mase kufika into, lamandla kufanele akwenze ungabi timid. Ungabi yigwala, ungabaleki. Uma into iza phambi kwakho ungenze njani? Cela ubone umakhelwane, athanda ungabaleki. Thanda emshadweni ungabaleki. Hayi, mtshele, thanda emshadweni ungabaleki. Ekhaya ungabaleki. Emsebenzini ungabaleki. Mtshele, hamba uyokudabula leyo resignation letter. Mtshele, thanda idabule leyo resignation letter. Asibaleki thina. Asihlehli nyovane. Asiyeki thina. Asidubi thina, ngoba sinamandla asenza sibe bold. Some of you ngabe kade bashada noma baganwa, mabe amadoda, ngaba bahlali bodwa. Makufike into bayabaleka, but you have been given power. Uduba njalo, uyidubist, and uduba umfana esefuna ukuyolobola, because you don't know you have power that will make you to be resilient. Touch your neighbor and say, You have to be resilient." Ungabi namandla bese ungawasebenzisi. Amandla ayasetshenziswa. You have to be resilient. You have to be resilient. Yeah. Ngelinye ilanga mawushadile, ngelinye ilanga mawuzwa ukuthi umuntu wakho awusamthandi, umtshele ukuthi, "Ngicela ukubluetooth uthando lwakho ukuze siqhubeke sithandane, ngoba angihambi la, angibaleki mina, ngilona igwala." Ya, emshadweni kuyahlalwa ngothando lo uyedwa. Wena uyalibluetootha olwalo olusakhona luze libuye olwakho, ngoba kubalekwa, asiwona amagwala, anikwanga amandla ukuthi niba amagwala. Emsebenzini kuyahlalwa ngecommitment. Emsebenzini kuyahlalwa ngecommitment ya, hayi ngothando lomsebenzi, ngecommitment. Yes, sometimes emsebenzini awuhlali nange-commitment, uhlala ngama-bills, hayi ngothando lomsebenzi, kodwa ngokuthi ngizoyikhokhela ngani lezi zinto. Manje lento yakho yokucabanga ukuthi hayi mina ngeke ke mina engidlala usathane nje lokhu uNkulunkulu will akho uNkulunkulu will provide. He has already provided you with power so that you can be courageous, so that you can be bold. So stay there and be bold there, and you are going nowhere. Yeah, bantu kingdom citizens. No. You are not going to change a cause. Not when you are in this church. You are not going to change a cause. You will stay in that cause. You will finish that cause. I don't care about the module and omlenze. You must be bold and courageous and continue that cause. Obaleka kuze kube nini? Funda u7 years ngathi udokotela kanti ufunda imarketing. Ngoba uqalanga ngemarketing, waqala ngologistic. Wawushiya ulogistic. Wangena shonini, wangena ku-tourism. Wawuthi tourism, hayi bayaphasa ka-tourism. Yafika imodule eyodwa nje. Wachithwa yiyo, usuyishintshile no-tourism. Njengamanje kwa-marketing, kodwa u7 years uyaphela. Udokotela wena. Ingoba uyigwala. Ukube wahlala ka-logistic and say, "I am resilient. I have the power. I'm not a coward. I will face you. Accounting, I will pass you. Mr. Mutli ngizoze ngiku-understand. I am not going anywhere. I'm staying here." Hallelujah. Hallelujah. Some of you, you're very sad. Umfundisi eshumayela enze example yokufunda. Usungathi manje icala lami ukuthi wahlula umbombo ka Mr Cele ka matric. Ungathi mina ke manje wonile. Ngoba waba yigwala, but it's okay. Now you know the truth. Kulokho kwenzayo ke yekela ukuba yini? We learn from our mistakes. We learn from our past so that in our present we can do better. Touch your neighbor and say, "Do better." On Thursday sifunde ivesi elibucayi elithi also this power. Oh, ngithembisile ngathi ngeke ngijuluke ngisaya emcimbini ngisayokhuluma nabafazi. Sayothi yomelelani bafazi. Eyi bazalwane. Saya emcimbini le kude Howick. Sayokhuluma nabafazi thi qinisela. Vuka uyithathe. Uyimbokodo into engaqhephuki. Sayonika nikana nje lezo zinto ezinjalo. Manje ngithembisile ngathi ngeke ngijuluke, but ngiyazwa ukuthi ngiyajuluka manje. Hey bazalwane, sifunde ivesi elibucayi ngoba ngijuluzwe le ndaba yaleli vesi. Sifunde ivesi elibucayi ngolwesine emthandazweni. Because number 2, we were given power so that we can live holy. Lithi ke leli vesi esilifundile, imisebenzi yani? Laba baphila ngani? Banjani? Shonini bathandazayo? Abaphila ngani? Bazokwenza njani? Those who live by the flesh, they will die. Kutsho inkosi. It can live by the Spirit. So you are given power so that you can live by the Spirit and not live by the flesh. Sase siyayiveza imisebenzi yenyama. Ukuthi leli consi lakho njengoba umude singazi noma sihleke nawe namhlanje noma singahleki. Imisebenzi yenyama. Uzofa. Uzawufa. Athi nginiyeke bazali bekeza ngolwesine lezo sithandaza. Namhlanje I want us to look at number 3. We have been given for the sake of uMam Bisho ngenzela ama quotes amamnandi. Let me give her the scriptures, otherwise bengeke ngilifule ivesi namhlanje. You have been given power to endure. Ooh. You have been given power to do what? Unikwa amandla ukuze wenze njani? Uqinisele, womelele. Lasho njalo amaXhosa ukuthi unikwe lamandla mfondini ukuze womelele. Yomelela ngane yakwethu. You have been given power to endure. Quickly read for me ngesiZulu and beam for me in English. Ephesians 3:16. You have been given power to endure. And we will pray just after this. Hey, Jesus. Ooh. Nginika amehlo ngikhangele phezulu. Ephesians chapter number 3, verse number 16. Enkosini ngibone khona abangcwele bevuya bevuya enkosini. Nginika amehlo, nginika amehlo ngikhangele phezulu enkosini, enkosini ngibone khona, ngibone abangcwele bevuya, bevuya. Hallelujah. Verse number 16, please read for me. Ukuba ngokwengcebo yenkazimulo yakhe aninike ukuqiniseka emandleni ngomoya wakhe kumuntu ongaphakathi. Sure. Awuthi ngikushele ngesiNgisi, uthi may he grant you out of the riches of his glory to be strengthened and spiritually energized. Hey, ay. This power make us to be spiritually energized. Kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi ube spiritually what? If you are not energized, you are what? Eh? You are down. You are dry. You are exhausted. Thank you for good English, Zanele. Ofunda phi mfana efile. Wait, wait. This power can come to someone who is spiritually exhausted. Oh, let me talk to you for a second right there. Let me talk to you for a second right there. When we count, sithi samukela uJesu ngo-1996 thina bolungi. Asisho ukuthi from 1996 until 2026, how many decades is that? We've never been exhausted. You are sometimes spiritually exhausted. That is why you sit down and you say, "Someone preach to me." You sometimes want a good worship. Ingakho abantu abamngamele nibhimbe. Ngoba le kulo mnyango kungena umuntu who is spiritually exhausted. Othi nje mangike ngezwa indumiso, kukhona into ezokwenzeka. Ingakho Andile Majola wake wathi ngendlala indumiso. Lalela phezu kwani? Phezu kwalameva. I'm spiritually exhausted. Bese thi ukuze akhonzeke kahle. Hey, uThixo. Hey, bazalwane. Kusho ukuthi indumiso iyangisiza when I'm spiritually exhausted so that azokhonzeka kahle. When I worship, what happens? La sifunda khona ukuthi ke he may give you the power, strengthen you and spiritually exhausted with the power, right? So kusho ukuthi lamandla nkathi uwamukela ehlala kuwe and you are spiritually exhausted doesn't mean the power is no longer there. Nina abantu abami mambisha ukuthi nifundisa isiNgisi. So nina ma u spiritually exhausted nikhuluma ngesiNgisi. Nithi nje, "I just need some time alone. I need some time to figure things out. I just need," bathini mamji? You need my me time. I need my me time. I need, nisho ngesiNgisi. Nisho ngesiNgisi. Kanti you are just spiritually exhausted and is a season eyehlela bonke abakholwayo. God would not have said, "This power will strengthen you and give you and make you to be spiritually energized," if he did not ukuthi kuyenzeka ube spiritually exhausted. Remember when the John the Revelator is speaking about him, he says he knows the beginning from the ending. Then he calls him, he knows the ending rather from the beginning. Then he calls him Alpha Omega. So what God does, he takes your journey, put it in front of him. He alphas it and omegas it. Then he take you to your journey. Now he already know that in your journey you will be spiritually exhausted. Now he deposit the power inside you that will quicken your spirit and that will revive your spirit, that will energize your spirit. But this power, injenge trick, idinga into ezoyitriggerisha ukuthi when you are exhausted, le into itriggerishe bese uyavuka. Ingakho ungena enkonzweni down, exhausted, but oh shanomana, uzwe uthi uyazi umzalwane ubani make wathatha imic wathanda, something quickens in my spirit. Is the energizer. It has been triggered. Sometimes there's a certain song abathi uma belidumisa uzwe ukuthi lento iyatriggerisheka, ivuke, bese kuthinteka lamandla akho, lamandla athinteka la yawo akubani lamandla, bese lamandla ayakwenza njani? Ayaku-energizer spiritual, but awagcini ngoku-energizer spiritual, they strengthen you so that you can enjoy. They also strengthen you so that you can endure, ukuze womelele, ukuze uqinisele. Ingakho wena ukwazi ukuqinisela ezintweni, bese abantu bethi ayavu strong. Yabona, abantu bake bathi strong, basho ukuthi uqinisele esimeni okungajwayelekile ukuthi kube khona umuntu oqinisela kuso. That is why they then call you strong. Ubezwa uma ubaxoxela ukuthi ngikhulisa ingane yomfana ngedwa, bethi hawu, strong. Angikho strong, ngine power that strengthens me so that I can enjoy. Ungavuma abantu bahlale bethi strong, bayocela bacatshe insimbi, bese bayakudelela, ecathi awuzweli, kanti nawe unama-feelings, uyazwela, ayona insimbi wena. Umakoti ustrong, umakoti, yabona nje izinto izolunga kwakukhona umakoti. Umakoti unjani? Hey wemamezala, kho makoti la strong, umuntu naye yini? Kunabantu esiphila nabo nge-endurance, uze ukuthi moya ongcwele dinga wena, ngibambe, ngibambe, ngibambe Jesu. Let me endure. That power that he has given you will make you endure. Kunabantu emsebenzini ophila nabo in endurance. Yingakho kungamele ube umzalwane ontekenteke, ngoba unikezwe amandla. In fact, mawuke wathola amandla, ubusaba ntekenteke. Ya, khona umuntu okumele umazi ukuthi ngisebenza naye akangifuni. Let me close. Ngisebenza naye akangithandi. Bantu abami ba kingdom citizens nonke, usuku lahliwe emhlabeni ungenayo i-discernment, bese ungabi nayo i-emotional intelligence. At least iba nokodwa. Uma uhlulekile ukuba nakho kokubili, akube khona okukodwa. Akubona bonke abantu abathi "Happy Women's Day" basmile meaning it. So i-discernment ikwazi ukukusefela ukuthi bonke bathe congratulations, kodwa akuwona u-congratulations lo wona. Ngiyawuzwa uthi kodwa kuwona. That is discernment. Then i-emotional intelligence ikusiza ekutheni ngithi sengibonile ukuthi akuwona u-congratulations, kodwa ngu-receive engathi angibonanga. Then you enjoy staying with that person. You smile with the person omaziyo, mamjisana, ukuthi mawuke washiya ikhofi ungabusaliphuza mawubuya. Abazalwane mabedlala i-religion, abazalwane mabedlala i-religion, ubezwa bethi, "Hawu, kushuthi awumthemba uNkulunkulu, cansi wena uyathakatheka." Awukwazi kuyoma phambi kwesitimela sihamba bese uthi, "Ah, ngeke ngife ngengozi, I'm a kingdom citizen, ungizungezele we, ngizogqoka ikhasokhi ngemngcwabeni wakho." You don't do that. I am not saying ngiyathakatheka, but I am saying I am living with these people in endurance, because the Lord has given me what? Strength to endure. Ingakho umuntu onomoya kaNkuluNkulu onikwe lamandla, uma eseyeka into noma yini, ngeke uzokwazi ukumkhipha kulowo mqondo wokuyiyeka, ngoba kusho ukuthi u-endurile kwaze kwagcwala. Yes, masikhaphi sigcwele, iyathululwa. It's a fact of life. Yes, because uphilile in endurance kulomsebenzi, wahlala nabo bemhleba la emsebenzini, waqhubeka wenziwa, execute ama duties akhe with excellence as it unto the Lord. And uma eyibuka, uyazi ukuthi anginacala phambi kwesihlalo sobukhosi. Usho njengoPilato athi, "Izandla zami ngiyazigeza, angilitholi icala ngami, ngikwenze konke." So when I write my resignation letter, you must know I have endured, because the Lord has given me the spirit and the power of endurance. And that is why after giving you that resignation letter, ngakusasa ngithola ozongi-headhunter nginga-applyanga, because nasezulwini kuthiwe uma kuthiwa kuya-checkwa, ubekezelile yini, womelelile yini, uqiniselile yini? Ya, inkinga wena bayaku-check ezulwini, bathi awuqiniselanga, you give up easily. Ezulwini fanele bakubheke ukuthi uke waqiniselani. Inkinga wakho wena uqiniseli, wena uncenge umuntu, ancenge, ancengise. Hey wena, la emhlabeni kuncenga yena. Ngikutshela iqiniso, nami ngeke ngisho nje mangivukwe wokwami ngithi ngikuncengile mina. Abazalwane bamcela nazo banihlela nonke, ngimncengile phambi kwezulu, phambi kwamoya ongcwele. Mina nonke, yabo, nonke nje banina shathiwa ukhonzeka nje ubulana nje, cela uyazi ukuthi uyaqala uhlala nomfundisi okuncengi. Ngikuncengile mina, ngikuncengile, ngoba lezi zambule ey'ngaka ngizoyikhiphela ba wena uma ungekho. Mina ngikuncengile mina, 'cause le anointing uNkulunkulu anginikeze yona izosebenzela impilo kabani uma wena ungasekho? Mina ngikuncengile mfowethu, ngikuncengile, ngikuncengile mfowethu, ngicela wazi ngikuncengile. Ingakho ngikufonele nje mangikade ngakugcina ukukubona, ngikufone ngoba ngikuncengile. Nawe ngibuka online, yazi ngikuncengile, noma ungasezi ngikuncengile. Kodwa ke ngicela ufunde lokhu ukuthi empilweni sincengene. Njengoba nami ngikuncengile, ngicela wazi na ukuthi ngikuncengile. Manje ungangitreat engathi wena ungincenganga, because the same thing lo gcobo nje ongifuna usebenzisela bani. Wena kusho na uncengile ukuthi lolu gcobo alikusebenze, na uncengile, noba khona abanye abafundisi abanalo lolu enginalo. Ya, abanalo. Hayi, asifani, ngane zakwethu, asifani, asifani. Ngiyakutshela, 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 ngikhombisa umfundisi okwadlula kumlilo engake ngadlula kuwe, izwe libuka, akekho noyedwa, ngoba asifani. Lento ekimi ya-attracta lokho ngoba kulingana nayo. Manje ngifuna sazi sincengene, so lamandla kuwe must endure, must give you strength to endure. You must endure me. Yeah, mangibona ngathi ngimemeze kakhulu, iphimbo ngiliphaphe kakhulu, ngithe ukukuthetha ithethisa kakhulu, ngakubuka emehlweni, ngakuthi ngqo, endure nami. I am enduring you, ngoba mina ngeke ngikushumayeze ngibe manzi, ngikunika imessage yakho ungawusho nano amen, kodwa ngikunika into yakho ungayamukeli, kodwa ngiku-enjure. Wena ufika late, noma ngathiwa kushiwo kangaka ukuthi ngenwa ngo-9, wena kodwa ufiki ngo-9, but I'm enduring you. Nawe-ke ngi-enjure. Sincengene. You see, the problem is, Babunjisani, we are preaching to a generation that think angincengile. That is why esontweni wenza njalo, ekhaya, emsebenzini, ebhizinisini. Khona ama-business partners that you lost ngoba wena uncengile. And mina nawe, we agree that God use a man. UNkulunkulu usebenza ngani? Ngomuntu. So wena uma ungabancenga abantu, mhla kwafika impendulo yakho ngomuntu, uyophuthelwa impendulo yakho. UNkulunkulu usebenza ngani? That is why he gave you the power, so that it can strengthen you to endure ukuphila nabantu. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Yes. In this life, you have been given power so that it can strengthen you to endure. Ngoba emhlabeni ubancengile abantu. Uma unebhizinisi udayisa uForever Zanele, ubancengile abantu abathenga. Usuthi funa isigubhu esiyelo, niyeka mina, akho muntu myeka, wena umncengile naye, usincengile isigubhu esiyelo, ngoba lesi sigubhu esiyelo sizosiza i-health kabani. God bless you. I love you. Please stand on your feet.